Sesilishayile saliphephetha ihora lokuqala lwengqayizivele yohlelo Ekhaya Jikelele. Asigijimise idlamagaleyane. Umthaki uShembe lo ngumqondisi ngale komakhelwane uphinde wabuya ke futhi lapha. Phela kumnandi lapha Ekhaya Jikelele. Ye, makhulu uphinde wabuya. Uyazi ukuthi ke ukukhuluma kunabantu, omunye ke umuntu uthi ngesikhathi yena eshada umkhwenyana wakhe waphendula ifoni wathi, "Hayi, ngizobe ngikufonela sithando ngisemngcwabeni." Wabuza ke lo oshadayo wathi, "Ayibo," lo shaya ucingo wathi, "Manje kulilizwe lani lapho? Hayi, ngizwe umsindo abantu abalilizelayo." Waphendula kumkhwenyana wathi, "Hayi, maybe umufi uyavuka kanti uyashada." Hayi, baqinisile khona sama kuthiwa after God fear this gender. Hayi. Budede ubumnyama kuvele ukhanya. Sibambe ngazibini kaloku mzontsundu ngokuba nisahleli nathi kule yure yethu yesibini. Busandula ungena uvelaphi, kodwa ke ungaxhalabi, kusekuninzi esiniphathele kona ngale ntsasa. Wena simo sezulu, ezemidlalo, indaba ezitshotshe entla apha ekhaya naphesheya kwamalwandle. Qiniseka kaloku into yokubana uthi chuncembe uyamkrweca umeza, umeza xelela omnye umnyeza, kube mnandi apha ekhaya. Isendim lo ke uNonkanyezi Kalubisi, masitshaye iqhuma. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa udandalase indima esele igangathiwe kumqulu wezithembiso wonyaka ka-2019 walo mbutho kumabala aseDobsonville eSoweto phezolo. Deadly attacks on police officers are sadly once more on the rise. Sesekuzo ekamengameli wezwe uCyril Ramaphosa ubeyingxenye ke futhi yalabo bebethamele inkonzo yokukhumbula amaphoyisa ashonele emsebenzini endlini zombuso ePitoli. Bandijongile abantu abadala, bandigadile abantu basekhaya, bandijongile abantu abadala, bandigadile abantu basekhaya. Igama lam ndinguLiso the Musician. Lena yi-Ekhaya Jikelele. Ufumana imidlalo, ufumana imozulu, ufumana imiculo, ufumana nezindaba. Bandijongile abantu abadala, bandigadile abantu basekhaya, bandigadile abantu abadala, bandijongile abantu basekhaya. Odokotela abahlola izidumbu sebekuphothulile ukuhlolwa kwezidumbu zabashonile abangama-77 abashone lapho kusha isakhiwo bebehlala kuso edolobheni laseGoli ngesonto ledlule. Imindeni engama-69 izethule esikhungweni sokuhlolwa kwezidumbu iDiepkloof Forensic Pathology Services ezinsukwini ezintathu ezedlule. Abangama-62 kwabashonile bashe baba ngumlotha, nokwenzeke ukuthi umsebenzi wokuhlola idumbu ube nzima kakhulu. Odokotela abahlola idumbu sebethembele kulibofuze lwabashonile nemindeni yabo. Kuze kube manje iyi-13 imindeni oseqoqwe kuyo ulibofuzo. Umnyango wezempilo kusunxusa imindeni yabashonile abangama-62 abangaziwa ukuthi inkosi yami bavakashele emakhazini aseDiepkloof. Kuze kube manje kusangcwatshweke izisulu eziyisishiyagalombili. Umongameli we-ANC umnumzana Cyril Ramaphosa udandalazise indima esele igangathiwe kumqulu wezithembiso wonyaka ka-2019 walo mbutho kumabala aseDobsonville eSoweto phezolo. Kule ndibano ke lo mbutho uzibhenca ngakwenzileyo kule minyaka idlulileyo. Ethetha kwibala laseDobsonville, Mongameli Cyril Ramaphosa uthe bengumbutho bafuna ukujonga esele kwenziwe ngumbutho nalapho kufuneka lo mbutho ulungise khona. Senza lokhu ngokuba sifuna ukuthi sibone ukuthi sifike phi na ngemisebenzi yethu, ukuthi abantu bazokwazi ukuthi mabayijonga iANC xa beyivotela bazi ukuthi iyenze emiphi imisebenzi. Umba wotyalomali nawo uchatshazelwe. Promoting investments. We are inviting investors to come to our country. The reason why we are part of BRICS is also to make sure we bring those countries nearer so that they can bring investments here. Eminye imiba iquka inguqu kuqoqosho namathuba emisebenzi, i-COVID-19 eyasuba imiphefumlo yabantu abaninzi, abantu bagqibela bephulukana nemisebenzi, ubundlobongela obagquba eGauteng naKwaZulu-Natal, nezikhukhula ezaphazamisana noqoqosho kweli, kuquka nemfazwe egqubayo phakathi kwe-Ukraine neRussia. Kwiindaba ze-SABC ndinguSekiwe Ngombane. Ziyanda izigameko zokubulawa kwamaphoyisa kuleli esemsebenzini njengoba sekuphangalale angama-34 phakathi kukaNdasa noMbasa nonyaka. Kukhunjulwe amaphoyisa asale enkundleni esemsebenzini ngesikhathi kugujwa usuku lwamaphoyisa izolo ezindlini zombuso. Lusuku olungaginyisi mathe kwaphela kusapho lwamagosa esipolisa alishiya ngesaquphe magada ahlabayo, bekuhlonitshwa kukhunjulwa kanye loo magorha. Kunzima, kodwa namhlanje at least ukubona into yobana sisakhunjulwa, ukubona into yobana ipain yethu iyabonakala nakumongameli nakubo bonke abantu abaphethe country. I-SAPS Education Trust ime ngesifungo sokuxhasa intsapho nabantwana abahlelwa leli lifu lokuphulukana nababebathanda. The police officers have got families. When they fall in the line of duty, their children ought to continue going to school so that they can be successful and lead a better life regardless of having lost their parents. Iinkokheli zenkonzo yesipolisa zikhumbuze ezintsapho zabhujelwayo ukuba ukuwa kwalamagosa kulolize. Members of SAPS are safe. They should look after themselves and make sure that they are protected at all times. Umongameli Cyril Ramaphosa uvakalise inhlonipho kumagosa awele enkomeni. The increase in the killings of police officers, whether on or off duty, demonstrates the level of desperation of criminals. Kukwaphakanyiwe inkxalabo yamagosa esipolisa abulawa engekho semsebenzini. Umongameli umemelele inkxaso kwabakwantsasana nanjengoko bejamelene nemingeni eyakubo ngqo nemayela nomsebenzi. Nanjengoko ixesha le-festive lisondele, amagosa esipolisa anoxanduva olusinda nangakumbi, nto leyo ibenza babe semngciphekweni. Ukanti ke abo baseseluqeqeshweni bazawuqinisekiswa ngokusesikweni babe yinxalenye yokulwa ulwaphulomthetho nobundlobongela. U-Emmerson Mnangagwa uza kubekwa njengomongameli waseZimbabwe okwesibini namhlanje, okuke kulandela emva kokuphumelela ukhetho kwinyanga ephelileyo. Umongameli uCyril Ramaphosa kunye nezinye iintloko zamazwe omandla kulindeleke ukuba bazimase lo msitho. UMnangagwa weZANU-PF uphumelele isihlandlo sakhe sesibini nesokugqibela somgaqo-siseko ngeevoti zingama-52% phezu kwembangi yakhe enkulu uNelson Chamisa we-Citizens Coalition for Change. Ngaphambi kokuba uphume mbukeli ube qhafuqhafu ube bright ungabi na fright, qiniseka kaloku into yokubana uyalazi uqikelelo lwemozulu. Rhabula kodwa ngafinci. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele kaloku apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Miss Culture International lukhuphiswano lonobuhle olunenjongo yokukhulisa ukhenketho lolapha ekhaya nolwamazwe ngamazwe kunye nokukhuthaza nokuzingca nokuthatha inxaxheba kwinkcubeko yethu yesintu. Apha ke kwiziko lethu losasazo sindwenelwe ngumlawuli wokhuphiswano lobuhle iMiss Culture International uPhume Gumbi. Uhamba ke nayo uQueen uNomfundo Sukazi uMiss Culture International 2023. Mandiqale ndithi congratulations. Unjani? Ngiyaphila, unjani sisi wami? Ndiyaphila. CEO. Unjani nawe? Ngiyaphila sisi, unjani? Ndiyaphila nami, siyanamkele ekhaya jikelele. Ndifuna uqala ngawe Phume, I mean ngumphathi CEO, intambo zikuwe. Khawusibalisele ngohambo lwakho lokuba uzibandakanye no Miss Culture International as the CEO. So ngingenile kulesikhundla lesi ngoba ngibona ukuthi kukhona isidingo sokuthi kube khona especially umuntu wesifazane, and as well as I come from a background of a lot of culture. So I believe ukuthi this is something that is going to unite a lot of different countries, as there are 35 countries that are involved in this contest. This will mean that as the world will also be engaging with different cultures, will be understanding ukuthi where people come from, bawobani, baphumaphi, and yini udaba oluphuma from amasiko abo. Wow, interesting. And Nomfundo, wayibetha wayivala mntasekhaya, wabuya nayo icrown. Congratulations. Khawundinabisele into yokubana how has the journey been, because uyabalisa into yokubana nina as models funeke nivelise uba ningobani, nisuka phi, inkcubeko yenu. Xa bebiza igama lakho besithi Nomfundo, how was the feeling? First of all, ngifuna nje ukukucacisa ukuthi imodeling ayilulanga neze, understand, and also the fact that there's a lot of beautiful ladies, abantu aba very empowered and very ambitious, yeah, understand, and it's very intimidating at times. But then that moment of being called ukuthi yeah, so Miss, it actually just gives you that hope. As a young woman, it actually gives you ukuthi you know what, khona umuntu obelievela kimi. This means it's not delusional, I understand. It's actually something that is real, and it's something that omunye umuntu uyayibona ukuthi iyaphila. So it gives you hope very much. Amazing. Unangaphi ngathi nje nokusemncini bethuna? Ngina 23. Sirazi. Yazi ndithi una 16. Ngithi uyiphatha kahle. Shout out to Amatshitshi. Yes, shout out to Amatshitshi abanga. Hawu bakithi. Yes, girl, uya emhlangeni. Yebo, ngiya emhlangeni, and I've been attending Irit Dance from 2017. Amazing. Ndiyalibona nolwimi lwakho luqinile. Siphi isigodi sakho? Well, umama waseDumbe, but ubaba waseMtuba, so into yokuthi vele kuhlangene. Kunabantu engibaziyo baseMtuba kodwa sikho lapho. Phume, I mean uchilo earlier on into yokubana, I mean this is recent into yokubana ube yi-CEO, and ndiyaqonda from a distance uthe xa ujonga waqonda bajonga xa ndingena zikhona izinto endifuna uba ndizi-implemente. So what is it that you did differently xa ungenayo, and zeziphi ezinye izinto oqonda bajonga ndifuna uzongeza so that ibe nalaa juice, ibe ne-spice, and also ipromote amantombazana asakhulayo? Okubalulekile kakhulu is njengoba eshilo uQueen wethu ukuthi this brings a lot of inspiration to the youth, so and to young girls. So into esifikile engifike nayo mina engibelieve ukuthi yona into ebalulekile kakhulu is to bring unity. So the unity that we're bringing is unity in regards to other countries. Ngoba khumbula ukuthi njengoba uQueen representa i-South Africa, there are other countries that are involved in this pageant. So we'd like to have as many countries involved. We'd like South Africa as a country to also be able to welcome all these other countries that are coming on board. Bakwazi ukuthi babone i-culture yethu la e-South Africa as we are the hosts of the function lane. Babone ukuthi sinaba 11 different languages, meaning ukuthi we've got lots of different cultures, and we'd like for them to explore all these different cultures. So what I would like to bring in, and which is very important, is globally, internationally, for all the other countries to enjoy South African culture. Amazing, enjoying South African culture. And here you are, uWongiwe, as uMiss Culture. Ndifuna ukuza kwinto yokubana what does it mean to be a woman in South Africa who is culturally rooted, not just inina nje, because we live in a modern world apho uzofumanisa into yokubana amantombazana afana nawe asakhulayo ayijongela phantsi into ye-culture, athi hayi wethu, zizinto zakudala, we are in the 21st century. I am beaming with pride xa ndiva into yokubana uzibandakanye nomhlangeni, usazingca, usaziphethe kakuhle. What does it mean to you into yokubana ube linini elisakhulayo that is culturally rooted? Well, first of all, kuye kuthiwe amadlozi wethu nesiko lethu alina 21st century. Camagu. Yeah, understand. So I think that means a lot for me. I am a very spiritually bounded person and konke lokhu, it's something that comes naturally to me. Yeah, understand. And I think one thing that has motivated me to this far ukuthi angiphiliswa abanye abantu, angiphiliswa ukuthi kwenzakalani around me. Yes, I'm self-aware of what is happening around me, but ukuthi i-peer pressure yangihlule primary school. I always say that ukuthi not because other women are doing this, then I have to do it. I need to know who I am and understand what brings hope to me, what brings ukukhula kimi, and actually just go for that. Because now if sizophila ngokuthi, oh, because other girls are doing it, then I have to do it, siyaphi kanjalo? Siyi-generation enjani? And sibafundisana abantwana abancane abasakhula. Wow, sendiyabona ngokuba uwinele ntoni, and ndiyayithanda nale nto ichaphazelayo into yokubana you are spiritually grounded. I mean, at a young age already so uyazazi iindaba zakho, because abanye abantu bazidefina ngendlela ezithile. So I believe that if you have a spiritual identity, ngeyona that's your superpower, and I mean, that's why you are Miss Culture I mean. International. I mean. Phume, ndiyafuna into yokubana ushare some of the success stories. I know that mhlawumbe ugqiba uzibandakanya kungekudala, but I mean, sifuna ukwazi into yokubana i-impact, ifuthe laba Miss Culture International, nokukhuthaza abazali into yokubana umntwana akwazi into yokubana ambandakanyise nolukhuphiswano. Ngingathini nje, kubalulekile kakhulu ukuthi abantwana uma sibakhulisa ba understand imvelaphi yabo. Kubalulekile futhi ukuthi especially amantombazane abe nalokho ukukhuseleleka ekhula. So uma sikwazi ukuthi sibahlanganise nama competition anjena, kubanikeza i-inspiration enkulu, kubanikeza nethemba, kubanikeza nehope, njengoba nizwa uQueen ekhuluma ngezinto zonke yena ayizona ezishintshe nempilo yakhe ngokuthi aziphathe kahle, akhule ngendlela akhule ngayo. So ngiyathemba ukuthi i-competition ekanjena nokuthi abantwana bamantombazane bakwazi ukuthi baziphathe ngendlela abayiphethe ngayo, bakwazi ukuthi bangene ama-competition anjena, bakwazi nokuthi baye umhlaba wonke. Ziningi iy'ndawo asazoyihamba, kuningi futhi esisazo kunixoxela ngako, nikwazi ukuthi nike experience nathi whilst she's going through her journey. It's an international journey and sifisa ukuthi izwe lethu as i-South Africa and our culture likwazi ukuthi very soon in the next year akwazi ukuthi aye phesheya, akwazi ukuthi axoxe udaba lakhe phesheya, angenelane nemincintiswano phesheya. Andisabaweli, yabona njengoba uthetha into yokubana a-a ku-international, sentsho umuntu ofana nami angangenela, and umuntu othi jonga, ndinomdla nam, ndiyafuna ungena ku-Miss Culture South Africa International, sentsho I believe I have what it takes. What qualities are needed? Ndingangena? Because ndi-tempted, ndicela ii-forms. Everybody is welcome. Obviously, we have got certain auditions nezinto esiyibhekayo ukuze sikwazi ukuthi sibone umuntu ozokwazi ukuthi amele le position lena, but wonke umuntu is welcome. Sikhona kuwo wonke ama pages, ama Facebook pages, kuma Instagram pages. Ngicela ukuthi nisijonge, nisibheke, nibone ukuthi yini eyenzakalayo, nibone nezinto esezanzakalile last year, the year before. So ngicela ukuthi nisicheke ukuze if kukhona umuntu obonayo ukuthi lento imfanele, asondele. Asondele, because wow, I mean, ndiyayithanda i-opportunity enibapha zona into yokubana anenzi kuphela loo nto, kodwa niyabakhuthaza into yokubana baziphathe kakuhle, bayazi imvelaphi namasiko. And I love the fact that nibringa all these different cultures, into yothi mhlambe nam njengomXhosa ndiyafunda into yokubana abaZulu benza njani into ezithile. Cultural exchange, I love that. Queen. Bakubukele ngoku, I mean, so yi role model. I'm sure amantombazana asakhulayo ajonge kuwe as their role model. I mean, in a world that is constantly changing, efuna ukudefine uba ungubani, wena une identity yakho. Athina amazwi okukhuthaza that young girl who feels like our mama phupha asoze afezeke, and njengokuba uphumelele le victory yakho, uyifuna usebenzisa njani ukukhuthaza namanye amanina asakhulayo? First of all, kubalulekile ukuthi mawumuntu who is actually in the spotlight, think about abantwana bakubhekile, think about the younger generation. Yeah, understand that if sinikezwe opportunity to actually change the world and make it what we want to see, I think kumele kuqale kithi lokho, yeah, understand. And to be honest with you, I work with young girls, I work with abantwana abancane, and I'm very close to them. So whatever I do, I make it my priority to actually inspire them in every way I can, yeah, understand. And I think kuhle lokho ngoba angazi, but ke bottom line is kubalulekile ukuthi mawumuntu wenze ongakhona ukwenza okusemandleni wakho, ukuthi whenever you are in the spotlight, wherever okhona, mawukhona okuncane okwenzayo kuyamsiza omunye umuntu, I understand. And amazwe nginawo for abantwana abancane ukuthi you got this. I think into eyenza ukuthi abantwana abaningi bangabi naloko ukuzithemba nalelo ukuzithanda nokuzizwa, ukuthi bangabi naloyo muntu ozobatshela ukuthi you got this. Yeah, understand. So you got this. Go for it. Whatever, everything is possible. Zazi wena and go forward. That's what matters. Zazi wena and go forward. And I think wonke umuntu okhona ukuthi ashintshe izwe, they can, whatever you can do, just go forward. Go for it. Bayatsho bathi be the change that you want to see. Yes. Halala. What is the future looking like? Because ngendlela othetha ngayo, I can only imagine ba ikamva lakho lifumane njani. Ingase ngingafaka izpecs because ingathi li bright. I mean, what are your future projects njengokuba ungenele u Miss Culture? Zinto onojonge kuzo in the next coming years? Protecting children yinto eseduze kakhulu nenhliziyo yami. So kuko konke ngifuna ukwenza, I want to actually bring awareness to child protection, child rights, and also child mental health, yeah, understand. And also probably in the far future, I want to be able to actually build a home for vulnerable learners, because sihleli la khona umntwana ongenayo sanitary towel, khona umntwana ongenayo toiletries. As I said, because I work very close with learners, as a learner support agent. Last week I said to them, guys, on. They were like, teach us now roll on. We understand because with this high rate of poverty, roll on. But if I can actually be able to reach out to learners, ama families wabo afford things like that, then I think ngingakhona ukuthi ngiyenze ushintsho lo lengifuna ukulibona. Wow. Phume. Siyabulela kakhulu ngokubani isindwendwele, and thank you so much for into yokubana ni created this platform for young girls abafana noNomfundo. Ndiqinisekile into yokubana into ibikhona ngaphakathi kwakhe, kodwa ndiqinisekile uthe wawungena yabhuma le flower. Thank you so much for investing kumantombazana amancinci. Ntombi Ntinga ntakandini. Ntinga so untingile kakade. Thank you so much for joining us. Siyazinca ngani si ekhaya jikelele. Okay, no, siyabonga. Enye into ebalulekile, our pageant is on the 25th of November. Okay. Yes, we're having our final finale. We've got 35 countries abazobe bekhona for this amazing event. But as time goes, we'll be sharing more information. Wow, yes. Amazing stuff eniyenzayo. Siqinisekile nathi si ekhaya jikelele sawufumana invitation. Yes, of course. Front row. Front row. Right, mbukeli wami, abo kaloku besincokola nabo nguye kaloku uPhume Gumbi oyi-CEO ye-Miss Culture International, kanti ke sancokola naye uNomfundo Sukazi, uMiss Culture International 2023, besibalisela ngomsebenzi omhle abawenzayo ekuqinisekiseni into yokubana baqaqambisa inkcubeko ngapha, benza kaloku umsebenzi womhle wokuqaqambisa amanina asakhulayo. Simvele bethuna nesitsho into yokubana be the change that you want to see. Kanti ngoku masithi qhuyisi yobhatala amatyala, wena ungaqusha uqushalaze ubukele i-ekhaya jikelele apho kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Siphinde sikwamukele mbukeli wekhaya jikelele, kanti ke njengamanje siqhubeka nezindaba zethu. EGoli ke mbukeli bekusabatshazwa ukusha kwesakhiwo esedlule nabantu abangaphezulu kwama-70, kanti kakapheli nesikhathi esingakanani kwenzekile phela lokho. Sekuphinde ke futhi kwasha imjondolo eFlayoff eGoli. Ukuthola kabanzi ke sixhumana nokhulumela bezimo eziphuthumayo ke eGoli uRobert Mlawuzi. Asikubingelele, sikwamukele Robert ohlelweni lwethu, sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Sibulise umsakazi nababukeli babomabonakude. Robert, akusichazele ukuthi kwenzekeleni eFlayoff. Siyezwa kuthiwa ngathi kube nemkhukhu ewu-44 ethe yagqamuka amalangabi. Ya, sinengozi yokusha komjondolo la endaweni yase-Extension 5 eFlayoff. La kube nengozi yokusha komkhukhu, kube nabantu ingane ezimbili, iminyaka yazo ilana ku-2 ne-5, between 2 and 5. Umama wabo uthola ingozi mhlambe yami smoke inhalation nokulimala kancane, samthatha samisa esibhedlela eduzane la e-Discovery Hospital, la athola khona unyango lokuqala lapho kuleso sibhedlela. So imbangela yomlilo ungathi bebasebenzisa ikhandlela ngalesikhathi lesi before umlilo uba khona. Manje uma ngabe nifika lapho Robert, ngoba siyazi ukuthi ningaba obokuqala ukufika, nifike natholani, isimo sinjani? Ya, isimo bethi imikhukhu beyisha kakhulu because mawuthi uyabheka bekune about i-44 imikhukhu 44. So siyabonga ukuthi sikwazile ukuthi siviyele eminye imikhukhu ukuthi kungahle mhlambe indawo yonke, ngoba msakazi uzokhumbula ukuthi la kule ndawo esikhuluma ngayo, I think mhlambe a month ago sibe nengozi efana nale khona kuyo le ndawo le, la kuze kwashona umuntu oyi-1 lapho kule ngozi, kwasha imikhukhu eminingi kakhulu. So sikwazile ukuthi sivike ukuthi imikhukhu ingashi kakhulu, so hence sithanda ukuthi sixwayise phakathi ukuthi bachubekele phambili, banakekele izinto abasebenzisayo, mhlambe ama-primer stove, amakhandlela kanjalo, ukuthi sizokwazi ukuvikela ingozi efana nale. Mr Mlawuzi, mhlawumbe ucabanga ukuthi abantu bafundiseke ngokwanele yini mhlawumbe ngendlela abangagwema ngayo nje umlilo, ikakhulukazi makuyilezi izikhathi zasebusika lapho abasuke besebenzisa khona izinto ezifana nama-heater, amagesi njalo njalo, njengoba ke i-winter sihamba nje ke, kodwa siyazi ukuthi ey'ndaweni ey'semjondolo kakhulu basazoqhubeka vele basebenzisa amakhandlela. Ya, siyenza konke kusemandleni njengomnyango siphuthumayo, kakhulukazi umnyango wethu wokufundisa umphakathi i-public education, ukuthi siphume ngaphandle siyenza ama-campaign, sikhulume nabantu ukuthi banganakekela kanjani mhlambe isikhathi lasamanje, mhlambe bangasebenzisa izinto ezifana nama-paraffin stove namakhandlela kanjalo. So sibona ngathi umsebenzi wethu umphakathi uyabonakala. Mhlambe inkinga yethu kakhulu mhlambe sengathi mhlambe ila endaweni zamadolobheni, mhlambe lama-building, but indawo ema-informal settlement siyabona ukuthi khona kakhulu ukwehla mhlambe kwengozi ezenzakalayo lapho. Into yesisazisenzeka mhlambe abantu basashona kulezo ngozi, but imfundiso yethu icabanga ukuthi siyasebenzisana kahle nama-community ngokuhlukahlukana kwabo, sisebenzisana futhi nama-community leaders ukuthi umphakathi ube nolwazi lokuthi bayiphatha kanjani mhlambe basebenzisa lezi zinto lezi ama-heating device wabo. Manje Robert, baphike laba bantu abashelwe imjondolo, njengoba besibalile ukuthi it's 44 shacks. So labo bantu mhlambe bebehlala lapho bakuphi njengamanje, babekwephi? Isebenzisana ukhansela kakhulu kwendawo i-Extension 5, sikwazile ukuthi sisebenzisana ne-disaster management yethu. Kukhona ihholo umphakathi lapho kule ndawo eFlayoff, kulabantu laba abahlala khona kwamanje, and then i-disaster management officials wethu baloko baba enze ukuthi bathole whatever izinto abazidingayo ukuthi bakwazi ukuqhubekela phambili nempilo balapho kuleyo ndawo. Then ngapha kwelinye iside bayalungisa imikhukhu yabo kuleyo ndawo abe bahlala khona. Manje ezigamekweni njengalezi mnumzane uMlawuzi, mhlawumpeni abantu ngabacebisa ukuthi benze njani? Sengisho izigameko zokuthi mhlawumbe uma benifike endaweni, kakhulukazi njengoba besibone lapha ebhilidini kade lisha lele belinwa 5 bekuyi 5 story building, kanye nalapho ke emkhukhwini masenifika manje kusha imikhukhu ewu44, mhlawumbe uma ngabe nifika naningi abezimo eziphuthumayo endaweni enjengalezo, ikuphi mhlawumbe ungacebisa ukuthi abantu bangakwenza ukuze benze umsebenzi wenu ukuthi ube lula mhlawumbe? Hayi, umsebenzi wethu ungaba lula kakhulu if ukuthi bangasinikeza ithuba ukuthi senze umsebenzi, ngoba endaweni eziningi umsasazi zimjondo kakhulu. Sazi ukuthi umphakathi banokuthi bathanda ukuthi bathathe lo msebenzi wethu bazenzele bona. Mhlambe angithi singawethu banokuthatha ukuthi bawuthathe bona benzele and bona abanalo ulwazi, so lokuthi bayalimala lapho masilokhu sisebenza. So siyathanda ukuthi basinikeze i-chance ukuthi thina enze umsebenzi wethu, ngoba thina siqeqeshiwe umsasazi. Inkinga yethu ukuthi abantu bayathanda ukuthi bazenzele, abanalo ulwazi, so of course umsebenzi wethu uyingozi, so bangalimala mhlawumbe bangayenza lokho umsasazi. Manje bangabe sikhuluma nje mhlawumbe ngethimba lakho, ngoba sibonile laphana makucishwa umlilo uze wancoma impela nomengameli Cyril Ramaphosa ukuthi ayikwasheshe kwafikwa, sababona ke nabacima imililo ezinkundleni zokuxhumana sebeqedile behlezi bekhathele lapha. Ngacabanga nje ngathi uyazi egamekweni njengalezi azesinganaka amaqhawe okuyiwona asuke ebehind ukuthi asisize kuleso simo leso. Ungathi mhlawumbe unalo ninalo nje njengomkhandlu waseGoli kanje ithimbelane lokubhekana nezimo enjengalezi? Yeah, sikhulumile ngalo umsebenzi lo omuhle kakhulu owenziwe ama-firefighters, angithi mhlambe wonke abantu respond kule incident. Mina engafika about 23 years kule fire, azange zangahlangana nayo ingozi efana nale. Angiboni ukuthi akho in my lifetime isazoba khona ingozi efana nale ihlangane nayo lapha edolobheni lethu la kushone khona abantu abaningi kangaka. So isimo besiyingozi kakhulu mhlambe nakithi abantu abasebenzayo kuleyo ndawo leyo. So siyabonga ukuthi ukwazile ukuthi sisebenzisane na wonke umuntu wakakhona, amapholisa, MPD, ama-security officers lawo bakhona lapho ukuthi sikwazi ukwenza lo msebenzi lo osiwenzile. Yes, eGoli umsasazi khona inkinga mhlambe yezimoto ezizokuphuthuma mhlambe masiya la kulezi ndawo lezi ezinengozi. Ngeke mhlambe ngi-explain kakhulu ukuthi kwenzakale, ngoba abalaleli la ngaphandle bayazi ukuthi mhlambe kube nama-cancellation nama-contract kaningi. So leyo ndawo leyo yi-administration. Thina siyavuma ukuthi sinayo i-shortage mhlambe yey'moto lezi sifanele sihambe ngazo siye laphana kuyingozi, but lezi esinazo senza konke okusemandleni ukuthi sizibeke endaweni lezi esaziyo ukuthi zinengozi, ukwenzela ukuthi makuba nengozi akwazi endaweni zaseJondolo nala, ngoba sazi ukuthi kunamaningi ajekiwe or abandage. So siyawabeka imoto zethu sibeka kule ndawo esazi ukuthi zinengozi, so sizokwazi ukufika ngokushesha ukuba nengozi. Awusibonga kakhulu kumnumzane Mulaudzi ngesikhathi sakho. Siyabonga msakazi nabantu balaleli lapha ngaphandle. Sibonge kakhulu. Mbukeli lowo ke beku uRobert wakwaMlawuzi ebesixoxisana naye mayelana nemjondolo ke esithe yashuba hangu lapha endaweni yase Fleehof noma ke eFleehof. Okwamanje ke mbukeli ake sithi nje ke sibheke ezindabeni zezemidlalo. Umqondisi we-South African Rugby uRassie Erasmus uthi yena nomqeqeshi wamabhokobhoko uJacques Nienaber bake babhekana ngandlela thize neqembu lase-Scotland. Lokhu ukusho nje amabhokobhoko azodlala umdlalo wokuvula ne-Scotland kwendebe yomhlaba ka-2023 eFrance ngesonto elizayo. I don't think a lot of people know that. Like myself and Jock, when we coached at Munster, we coached against Gregor, Glasgow, yeah. Four games in 1 year. And, you know, there's a quite close tie, and it's a really class coach with always good plans. We know he's a coach that definitely support players with ball in hand and as most people say, play what you see. So that's always a threat, especially with the fly and Finn that they have. And then, yeah, there's close connections like Tandy, their defense coach. We coached against him when he was at Ospreys. Peter de Villiers is a South African. You know, there's a lot of South African players in their team that know South African, our players well. You know, so it's all in all, I think there's going to be not to make anybody the favorites or the underdogs. I don't believe in why people want to make the one favorites and one the underdogs, because I don't really think it changes anything. But I do think with Gregor there and the way Scotland has been building towards it, I look at their squad, I think they've got an average age of year 28 and I think something of 38 test matches. You know, that's like a squad. And so, yeah, I think we will have to be firing on all cylinders to make sure we get through this one.